kakhulu malume. Ye mntakasisi kuhamba kanjani? Malume kuray kuyawasha malume. Ngiyiwashela kuyabheda. Malume ngicela idzala malume. Esazana manje ubuyaphi mntakasisi? Ngejozi malume. Uphethe kahle ijosi kodwa. Malume kuyabheza malume. Suke ngiyazama ngifuna amatoho okuyala kulo. Ahlale phansi luze mshana ukuthi uzenze mntakasisi. Awunawo amantu okunatha malume ngigabhida nyana ngiyakuphelela. Okay. Awuthi ngiyabuya mshana. Ukuze lodaba la. Ayikubi malume manje isamatima malume. Mshana, awekho la mntakasisi manje. Asibuyi ngesihle inkinga letingilethayo malume. Ya. Akulungi malume. Kwenza njani? Bathi ufuna uphahlele malume. Bathi ufuna uphahlele kuyala ngibethi ngiyazama kuyala abafathi bangena abaphuma ke abadala. Kumnyama bonke. Balifuna inani mshana ukuze bathi ufuna liduze lesintu bese ngiphahlele ushisela impepho ngibuyisele. Ubala lona mshana. Uzokwenzela mntakasisi khona ukuphumelela. Yonke into ebivuleke emhlabeni. Malume ngabonga kakhulu malume nje sengifile vele la ngilithemba ukuthi ngathi sivele kangendela malume ngule ngithemba wena malume manje mntakasisi ngobhunga na kakhulu manje amandla osela ayokulifulathela uma uhamba kakhulu abazange bangiphahlela abadala ekhaya mina abazange bangiphahlela abadala ekhaya